ngalunga cishe asibone ukuthi ngisho cishe oh yeah Jesus. so ngahlala ke ngafika na kamanesi amile ngafika sebekhipha iring sebenginikeza iring bathi nansi iring modle phephisa ngangazi ngavele ngoma emzimbeni ngabuthi umama kodwa nomama uqeda kuhamba sekwenzakalani ngangazi lokho kwangempela ukuthi kufuneka ngenzeni ayithatha iring ayibuyisela kuyena ngamanga ekhipha mina ngamanga ekhipha mina so nje ngisele nje nezingane nakubani nje kukanje ngathi